Siyakwamukela kwiMagethe TV. Qinisekisa ukuthi ufollow ikhasi lethu ukuze uzothola konke okwenzakalayo. Guys, are you ready at home for a song? Yebo. Are you guys ready? Yebo. We want you guys to approve. Are you guys approving? Niyavuma. Lalelani ke bani mana ngiphuma esilungwini. Niyavuma yini? Yebo. Apha amabhinqa. Now I'm a big lad to him. Selobezele amabhinqa. Seshaya ngengoma. Ayishaya ingoma, okay. Yamumuzi nyosi, yizinyosi. Yamumuzi nyosi, yizinyosi. Yamumuzi nyosi, yamumuzi nyosi. Uyibonile? Ingena. Uyibonile? Ingena.